Sanibonani wengane zakwethu, uGodoleke lo umfana kaNkomgodole, into ephethe wonke amalenke akhona la eSouth Africa nangakini, yimi ophethe, awuna chance, awuna plan. Ngane zakwethu, ayi angiphathekile kahle neze, umoya wami wephukile, umoya wami awukho esimweni ngento eyenzeke eMaponya. Kodwa ke ngizoqala nginexwayise kikho ngane zakwethu nonke ma South African, ngicela ningavumeli kugxambukele labantu bepolitiki kulento yamatekisi. Lento yamatekisi la bepolitiki asoze bakwazi ukuyilungisa. Wathi uGcwensa mayecula wathi awuhlale ekusakazeni uyeke ukulokhu utatazela neziphiwo zabantu noma nezinto zabantu. Abepolitiki abahlale kwipolitiki, musani ukuzogaya ivoti endaweni e-wrong ngento e-wrong. Lento ifuna ukulungiswa, ayifuni ukulungiswa ngepolitiki, ifuna ukulungiswa njengathi njengoba sisebenza ematekisini sazi ukuthi isimo sakhona sinjani. Ngikukhulumela ephuzwini lo Nhlanhla Lux lo ngimbone khona lapha nabafowethu, uzonixabanisa, uzoniqhatha. Lento ade ikhuluma lapha ade khona ayikho lento ayikhulumayo lo yababa, into egcwele ekhanda lakhe nje ipolitiki. Kulungileke, ngiyadlula lapho ngoba vele bengingekho, bengidlula nje kuleyo ndawana. Ngane zakwethu, ngicela ukuthi ninginikeze ithuba nginiphandele ngiphinde nginitholele ngokwenzekile lapha ya eMaponya phakathi kwamatekisi kanye nama Uber. Nginitholele lonke udaba olugcwele noluphelele ukuthi isuke kanjani, kwenzakalani, kwayaphi, ngikwazi ukubathola bengitshela ukuthi yini imbangela yakho konke lokho okwenzekile, kwenzakalani, ngoba into noma ingenzeka iyafuneka ukuthi ibe nesixazululo. Ngoba makuzoyiwa ngalendlela okuyiwa ngayo kulokhu kuthiwa hayi bayabheda obani, kulokhu kujajwana, kanti sekufanele ukuthi manje kube nesixazululo ukuthi kumele kwenzeke njani. Akufanele bafowethu ukuchitheka igazi kungenaso isidingo. Ngicela ninginikezeke njengomengameli wenu, ninginikeze ithuba, into ephethe amalenke nginiphandele nginitholele, ngingathathi ihlangothi ngingachemile, kodwa nje nginitholele iqiniso ukuthi kahle kahle kwenzakalani ukuze izokwazi ukusolveka le ndaba. Ngoba uma kuzolokhu kuthiwa hayi bayabheda laba kukhonjwana ngeminwe, angeke iziphelele lento, ukunalokho kuzochitheka igazi. Ngane zakwethu, ngicela nehlise umoya nonke. Labo sopolitiki abagijima kini, phumani kibo, silungise into yethu.